Inyawo lemfene la engubeni. Yo man. Mafalo. Mafalo. Anyawo lakho liyanuka Mafalo. Iyale Mafalo, iyale Mafalo. Yo Mafalo, chifta kancane. Yo man. Mafalo man. Ay umuntu ulala kabuhlungu la endlini yahlukunyezwa ngenyawo. Cha umuntu azokhama ngenyawo mina uphaphame manje. Mafalo i-wrong lento yenza inyawo lakho liyanuka ngapha. Ngapha uyaloku uyasuza Mafalo. Hayi Mafalo hayi hayi ngishaya ngekhombo manje yokunuka manje. Koko. Tsepang. Hayibo. Ubani ukukota manje? Mafalo. Mafalo. Hamba Tsepang, vula man. Ubani lo? Hayi, ufuna wona lo muntu. Ufuna wena. Hamba vula, hamba vula. Mafalo, khona umuntu okokotayo. Man, awuthi ngilele. Hamba vula man. Hawu. Ngiyobheka. Ubani? Yimi. Oh, uya Skoni. Skoni wabuya ngalesikhathi. Ubuyaphi? Ungazongijwayela kabi, ungazongibuza ukuthi ngibuyaphi. Uyindoda la endlini wena. Hawu, vula lo mnyango. Yo Skoni ngiworried ngawo manje. Tsepang vula man. Eish, kuyabanda la ngaphandle yazi. Skoni ukuze ngikuvulela la ithi cula le ngoma ethi why singalali emakhaya. Asifuni ukulala emakhaya. Why singalali emakhaya? Asifuni ukulala emakhaya. Cula leyo ngoma ngizokuvulela Skoni. Uyakhohlwa ukuthatha ibhedi yakho. Into ezokuncisha yona ikhekhe uzobona. Ngeke ngikuthengele ikhekhe. Yo Skoni ngikuthengele ikhekhe. Yo ngiyeza Skoni. Ngizokuvulela Skoni. Ngiyeza Skoni I'm back. Eish, Nkosi yami. Skoni. Yazi umuntu ngiyathanda ukumvusa alele. And wena uthanda umuntu akuvuse ulele nalo mnyango uyahlupha. Umuza lokho abesigedeza, khabe sigedeza uma uvula umnyango Skoni kumele uphushe, udonse, ubuyisele emuva. Uvale ngathi uyawuphusha, uvule ngathi uyawuvala. Yo, Skoni mara. And Skoni ayikho right lento ukuthi umntwana nimvuse alele ebusuku, yabo. Yinto ezisifelisayo esikolweni. Singakhona ukuzwa abomem kahle. Omem Vula manje, ba. And lo mem naye isidididi because kunini ngithi angizwa, a-explain into ngithi angizwa, aka-explain kahle. Yo, man. Skoni ayivuleki le nto. Eish, ngavula Skoni. Skoni, thi ngiyavula maqeda ngiyolala ne. Hawu. Yazi lo. Yo, Skoni, yabo ngileli kamnandi kanjani endaweni yakho. Ngenza ibe shushu, ngiyayifudumeza. Hawu uyajabula yazi. Phezu kombhede. Angisho ulala phansi Tsepang. Bawufuna phezu kombhede. Eish Skoni. Yo lento yokulala phansi iyo le engigulisayo yazi. Yabona manje ngiphethe iflu Skoni. Eish, man. Skoni akumane walala emzini wabantu yazi. Ubani sengihlala emzini wabantu mina? Yo Skoni, akhohlanga ukuthi sasibirthday yami angisho Skoni, ngizongithengela ikhekhe elimnandi. Ubani thenga ngazo sasi birthday yakho? Ngiyazi ukuthi sasi birthday yakho. Sakuthengela ikhekhe. Yeah man, hayi bonjala. Skoni ngiyacela ungabizi umkhulu shem yazi. Yehla Tsepang undlale. Ngizolala mina. Yo man, asifuni ukulala emakhaya. Yeah man. Okay Skoni, ish man ababuya. Obvious mina ngibuye. Hawu, suka. Yo Mafalo, kunini Skoni ahambile nkosi yami? Hayi nkosi yami, kanti uthenga le khekhe usayigubha qala emine. Aligubha, aligubha, aligubha alilethe la endlini. Hayi Tsepang nawe kunini ujahile ngisho ngikutshela ukuthi mama wakho uyaza manje. Hayi uzoloku ungidina la hayi. Sesofile ibirthday thina. Semele umata ajahe le. Elokhu nasakuthenga nekhekhe eli wrong ngoba ujahile. Uyeza umata hayi. Yo nkosi yami kunini ahambile Skoni. Yo nasengiworried Mafalo. Ubani isikhathi lapho Mafalo? Ayi Tsepang khani koshaya ulokhuzana u8 manje. Hawu umuntu wajaha ngathi akavula lapha eShoprite or nalapha ePick n Pay. Umuntu waloku wajaha nje, yena ukujaha. Uyeza umama wakho. Yehlisa umoya. Calm down. Hawu. Phela namhlanje i-birthday yami i-10 namhlanje Mafalo yabo. So cabanga afike nalo le khekhe kusasa nge-11 akusase birthday yami. Ena ngihalele Mafalo yo nkosi yami. Eish Skoni kanti wenza njani Skoni? Ngasuthi amema nabangani bakhe balapha estradeni bonke nkosi yami. Usabamema ukuthi beze la endlini. Yo yo ubani isikhathi lapho Mafalo? Tsepang uzangidina ne? Awuzangidina ngisho ngikutshela ukuthi kuyoshaya ulokhuzana. Hawu awehlisa umoya man. Hawu. Yo Mafalo unakuthi awu understand mina Mafalo. Eish awu understand Mafalo. Yazi ikhekhe mawulihalele uyalicabanga uyalibona. So usuhwasha le cream le uphethe lento yakhona yabo le evala phezulu. So uyikhotha kamnandi Mafalo. Yo man, and Mafalo awulidli ikhekhe ngisho liyagulisa uyakhumbula Mafalo. Ngigulela wena. Hawu. Cabanga la ngigulisa ngakuphi? Ngigulisa ngakuphi ikhekhe? Utshelwe umuntu langigulisa. Nistinchi kabi nabantu ababirthday. Hawu, cabanga nje umuntu athi ikhekhe langigulisa ngakuphi? Akho Mafalo, yo Mafalo ngiyazi mina liyagulisa le khekhe Mafalo. Eish. Yo Mafalo kanti Skoni bheka kogcina Mafalo isikhathi. Hayi man Tsepang yehlisa umoya man. Hawu. Awuzongitshela ukuthi ngimenzele please call la. Uzofona umama wakho yehlisa umoya eluphapha uzafona umata asho ukuthi uyeza. Yo Skoni nawe uthatha isikhathi Jesu Nkosi yami ngaze kubuye uJesu azodlala ikhekhe lami. Wajaha umuntu manje uthi ngeke qeda uphuma nje. 1 hour go sekabuyile fast kanje mall. Hayi into ezisnacks man. Dizalezi dingala. Yo Koko ngena Skoni iza mntwana. Sikoni kunini uhambile Sikoni? Yo, mina ngithi phela mase bakubamba inkunzi ngale khekhe lami Sikoni, yazi. Jesu, iline eShoprite. Ngiyakutshela wena, iline ingakanani ngathi siyovota. Yazi sis ama-cashier walapha. Futhi lo oyenza i-void yena. Ah, void, void, void. Akasazi-check, akasazi-check. Yosikhathi iline imile. Omunye ubaba ke ngekhwapha usenzani ngekhwapha lo baba? Uzitshela ukuthi namhlanje ngifuna ukuba mura ngekhwapha. Yes sis ngithi ikhanda lingenzani. Yo aliselihle nkosi yami. Ke mahle yazi ngithole nje chip kanjani nge 200 and something. Thingbo Sikoni, thingbo yo yo Sikoni lihle le khekhe leli. Yo yo man. Thingilibona Sikoni, lethe ngilibambe. Ayi Tshepang konje wena ikhekhe awufuni ukulibona ke liselila. Awufuni ukulibona. Mi thatha umuntu uzaza ngidle. Thatha. Yo Sikonize. Yo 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 yo. Yabo leli mangalidla ngiyi-one futhi mina ngibatshelanga abangani bami. I hope akuzi muntu namhlanje yazi. Yo yabo mafalo. And ungaliwisi. Cabanga umuntu sekadla ikhekhe elipotokile. Awulibambe kahle. Yo yo yo. Elikhulu kamnandi. Ngiyabonga Sikoni mntwana. Asikisi ngingasho Sikoni. And sicela ukulala ke Tshepang. Ungalokudla le khekhe ubusuku bonke thina silele la sihona. Yo ngiworried kamnandi. Ayibonjela. Yemi. Azini ngikhathele ngiyafa. Umuntu mangahlala phansi nje manje. Yes yes. Wu Jesu. Ah, Oomata xa bedla ikeyiki abasebenzi abasimemi. Yho mata bayapretenda laba. Ubani ndiyibonile ikeyiki ebrown. Yho khawuthi ndizi-invite ngoba soze bandibize. Yho ndotya ikeyiki wena. Eh, ndotya ikeyiki wena. Ah, ndotya ikeyiki wena. Kuzomele silidle kahle, singalijahi kahle, silisike kahle ama-piece piece kamnandi. Ah, kaka. Uhlala emakwabo. Ubona nje ubani? Oh, ndim uSamson Benson Mkhuluza. Oh, uwe mkhulu. Uqobo lwakhe ndim man. Hayi Tshepa, fihla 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 le khekhe wena, fihla. Uthi ngifihle phansi kombhede ne. Siyeza mkhulu ungangeni. Fihla le khekhe, vala nalongubo, vala. Vula man ndim. Uyeza ondizivulele. Come in. Okay, ndiyangena, alright. Yeah. Ngena mkhulu. Ngena mkhulu. Ah. Molweni tata. Molweni mama. Oyini man Tshepani, right man. Hayi siyaphila siyaphila man mkhulu man. Asinankinga man. Hayi siyaphila man mkhulu. Yo, ndinikhumbule. Yo nina kade ndagqibela apha endlini. Yo, Eh singakusiza ngani hayi mkhulu? man tata suwarisheka man tata ndizovakatsha man ndizotshaka. Oh hayi akunankinga mkhulu ke. Ey. Alright. Yo mata, awusemhle man. Ngiyabonga shem. Mata man. Oh, khona into enuka kamnandi apha. Intoni leyo? Yandibiza. Oh, inditsala yanditsala ngaphandle yathi khawusondela tata. Khawusondela tata. Yo, khona into enuka kamnandi apha. Niyayiva mata. Ini enukayo mkhulu? Thingizwe. Hayi mina mkhulu angizwa next enukayo la. Uyayizwa yona Israel? Hayi nami angizwa mata yazi. Inuka kuphi? Maybe kunuka izinto la ngaphandle yabona. Mina nginukela umuntu nje ohambayo ayakwakhe kamnandi abe worried ashiye ngomoya okahle. Eish. Hayi mina ngizwa next enukayo la mkhulu. Wena mkhulu uzwa phela. Awuyiva tata. Yo, indinukela kamnandi. Eish, Sikoni nikezani umkhulu into ayifunayo shesha hamba umkhulu yazi manje. Khona into esifuna ukuyenza la endlini sifuna ukuthandaza. Oh, kunuka ikeyiki apha endlini man. Uyayiva mata. Oh. Hayi bamfundisi, hayi wena mara ayisigebengu bamfundisi ngathi uthi umbonile lapha estradeni. Hayi wena bamfundisi. Hayi likhona ikhekhe, Tshepa ngikhipha le khekhe phansi kwaleyo ngubo man. Sidle le khekhe. Hayi bo likuphi Sikoni khekhe? Lila Sikoni. Yo man. Ha! Ele kunekhekhe yazi. Yo man. Yo Sikoni mara. Ayi Sikoni uyathanda ukhipha iyo amafayili. Yo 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 man. Eish, nali Sikoni. Eish, ayi ngikhuluza nawe. Shuthi wena mkhulu libonile le khekhe. Ayi mkhulu. Ayi uyahala. Mntanam khawundisikelele khekhe wena. Mina bengalazi ukuthi khona ikhekhe la endlini. Oh, khawuthi ndihlala apha mani. Yo. Yo limnandi le khekhe lakho Tshepang wena. Enkosi mata man. Yo, Tshepang limnandi khekhe lakho. Ama endlini wrong. Cabanga seniyadla nje kumnandi ngiyanyoka. Mara ngikangangiculeli. Hayi wrong lento eniyenzayo. Mafalo mkhuluza culani nawe Sikoni. Seniyadla mara ikhekhe lami mara anikakaculi. Hayi wrong lento eniyenzayo yazi. Uxolo mzukulu wami. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday, happy birthday, Mr. Fishy. Sukulu wami, happy birthday, ukhule ungakhokhobi ukhawuthi liqede lelo uzaniphinda ngisho mata.